Ngabhala inkondlo leletha siciniseko ngebukhona baSimakadze. Ngoba nami ngicinisekile ngebukhona bakhe. Ngisho ngoba phela lo mhlaba uyabhubha nasi isikhukhula setilingo sikhala siyemuka nebantu labasha. Kodwa loyo logcinise wasimela kimi layedwa emveli nchandi lowayekhona nchandi umhlaba ungenasisekelo ungumliba loya phambili. Noma umhlaba uphikisa lakhe livi liyaphilisa akhe mandla angetulu kwalokungetulu inyanga le lapho ingaphathi lutho lengabonakali ngemehlo enyama ibonakala ngetento ingani phela tento takhe ejulile jube khathi bucili busale buchitheka busiseke inthobeko nekukholwa awunhlitiyo ngiyise dilingo ngidedele ngisale ngiphila ngelivi lakhe ngoba phela noma umhlaba uphikisa lakhe livi liyaphilisa ingani phela wadala umuntu wanzisa ubuntu ukuze lakhe livi lidunyiswe lidunyiswe ngoba liduma lumfanele ngabizwa asabele ngoba phela noma simo siphikisa uyasabela aphinde aphilise uma simkhonta ngekweliciniso iyothi nayiwe imbewu iwele emhlabathini lovunzile noma emalanga ayoshona entshonalanga impumelelo soyibona iphuma empumalanga namanje ngilomemetela Israel akacedwa washo lo mhlabeleli nami ngabe sengiyabhala futhi.